Ubone kanjani ukuthi ingane eyakwami ngoba eza kwami izingane zihlala kwami? Sisi, umzukulu ulindo ngishoni. Ayibuze ingane zakwakho, ngiyazazi phela sihlala nawe la. Ingane zakho ngiyazazi. Ayibuzwa. Ayikho into yakwakho engayazi, antu uyakhumbula. Uyabona nje lo mzukulu wami ngishoni. Ngisho wena uqobo la ebusweni uwena ngishoni. Manje mangabe usumbonile ukuthi yimi awusezi ingane uthatha abanye omunye unkosikazi uze nayo phela ingane ke ngiyibone ngempela ukuthi eyakwami. Ngizoza kanjani kwakho? Kumanje awukahlambuluka kahle ebusweni. Ngizoza kanjani kwakho? Ngoba phela wena masuzwile ngiyazi ukuthi usuzwile vele ukuthi ingane le umzukulu owakwakho. Ingani pho wena ungezi mina uzothi mina hayibo. Kumanje uhamba wedwa umphethe. Ubungamphathi ngani? Ngimbone ngempela. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV. Kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nihleli noLungstar. Namhlanje simenyiwe la ekhaya kwathiwa Lungstar ke nisondele kunodaba la ekumele lulungiswe. Sawubona manjani? Siyaphila mntanami njani? Siyaphila. Sacela ubingelela ababukeli beBlack Life uzisho uthuba. Sanibonani balaleli beBlack Life. Nompumelelo ngwakamngadi. Ngize la ka Black Life. Ngizocela usizo. Ucela usizo. So singasho ukuthi umamngadi. Yebo. Siyabonga. Siyabonga ukuthi ke usimeme la ekhaya kuyinkinga zomndeni. Inkinga iqalaphi kuze kube inkinga nje bakithi? Nginengane eyintombazane. uJabu. uJabu ngonyaka odlule ngithole ukuthi ukhulelwe. Mangimbuza ukuthi kungabe isise sakwabani. Wase engikhombisa umfana wakwaMthembu wathi ukhuleliswe kwaMthembu. Ngashaqeka kakhulu. Ngoba kwaMthembu sifana njengabantu abawumndeni. Okay, senijwayelene ngaleyo ndlela. Sijwayelene ngaleyo ndlela. Okay. Ayikho into ayidlayo umama wakhona engayitholi mina. Okay. Awupha uJabu yaphi manje ekhaya? Kusho ukuthi nje ngokujwayelana kwengane sasinganaki. Kanti sekuzovela lo mhlola. Kwaze kwashaya isikhathi sokuthi ngimhambise. Simqhube ekseni. Before simqhube ngatshela yena uza kwethu umama uMthembu ukuthi hayibo bengisacela ukuthi ke ngikubone kusasa mangabe unalo ithuba. Kunodaba engisafuna sihlanganise. Nebala ke wavuma. Sithe masifika ngakusasa ekseni sithi nje sisemageyithini wavala iminyango usenolaka nje lolo ongathinteki. Usungaphika manje ukuthi siyazana naye. Hayibo. So akathe uthi ke na ufuna nibonane wayisazi ukuthi nizobika isisu? Ngendlela akwenzeka ngayo ngimbona ebusweni wengasafani njengemihla yonke. So manje mawumemeza lapha egeyithini uthi hayibo maMthembu kwenze njani? Sibane nje washingila nje wathi ayeye ngibhizi kabe mamngadi. Hawu namhlanje nje ngibhizi abuthi nginendlela. Ngathi kahle zakwethu into encane nje ngifuna siyilungise. Nafika ngayikhathini egcekeni lakhe. Uyazi phela mntanami ukuthi mangabe nobika isisa anifike emini. Nifike ekseni. Oh, safika nje ngabo 5 ekseni kusalelwe. Nafika ngo5 ekseni kusalelwe. Kusalelwe. Okay, ninqonqoza egeyithini yena uyena ovulayo noma akavulayo novula wavela ngewindi? Akalivulanga igate, wayephandle eneka izingubo. Hawu, savele sanenhlanhla. Ngabuza ukuthi hayibo maMthembu, ekseni kangaka. Usovuka usuyaneka, angikwazi phela uvuka ekseni kangaka. Wathi ukuthi nginendlela wemamngadi. Hawu. Lapho uvumile ukuthi uzokubona? Ngathi angathi uvumile nje izolo ukuthi sizoke sifike sizoxoxa. Wathi hayi nginendlela, angazi noma ubungangibona ngolesihlanu. Sifika thina kulesithathu. Lesithathu. Yebo. Okay, so nenze njani ke sekwenzeke lokho? Sesibona phela ukuthi azivuleliwe egeyithini. Sajika saphindela emuva. Naphindela emuva. Saphindela emuva. Phindele kulesihlanu ke kwenzakalani? Nangolesihlanu
asanga sabe sayihlupha sabhekani-ke lapho. NgoLwesine besivamise ukubingelelana. Hawu. Phela njengomuntu esakhe endaweni Enazanayo. esazanayo. So manje Kodwa kodwa uyabona udle ukuthi ikhona inkinga ayikhona anayo. Yo, okay, ingane isizelwe manje. Isizelwe-ke manje ingane. Okay. Ingane iwulindo ngishoni. Bakithi. So nana namhlanje ingane nikaze nihambise khona. Ingane asikwazi sihambise khona. Ngenhlanhla ngihlangane naye ubaba wengane. Ngimbuze mfana wami sondela la. Ayileke gwajaza phela engisaba. Ngithi ukungisaba manje kwakho akusasho lutho. Ithini into? Ngoba ngathi mangabe ngimbizele endlini. Uvela wabamba umlomo ubona ingane uthi hayi. Eyakhe lengane. Ngathi mfana wami kwenziwa kanjani makunje? Ilapha khihla khona isililo umfana. Bakithi. Athi wathi umfana ma angazi ngizokuchazela ngithini. Ngoba ngiyazi ukuthi umthwalo wami lo. Manje imali ihlala kuma. Why imali ihlala ngima wakho? Indaba imali ihlala kuma wakho ngoba usukhulile manje. Uma uyidinga la imali uyamazi-ke na uma. Avele nje angimemeze yonke indawo le. Sho. So manje uLindo ingane intombazane noma umfana? Intombazane. So uLindo uyazi nje ukuthi intombazane yakhe le and umuntu ongene ephane nendawo umama. Uyazi phela usebonile na uthi ma ayikho into engizoyenza sengibonile ukuthi inkinga ila kuma. Ngithi mina hlala phansi noma wakho uxoxe naye uma akukuba umngane wakho nixoxe naye. Ukuthi ma ngiyaxolisa. Asho ukuthi ufila kanjani. Ngoba kosayena lento iyamlimaza manje. Sho. So uyayatshontshe azoyibona ingane. Yebo ke intshontshe azoyibona ingane. Manje mayintshontshile ke ezoyibona uyayiphathela izinto ezincane. Ngenhlanhla ke mntanami uyake kuphatha okuncane ungangamandla akhe. Kodwa lokho kufanele ngabe uyaphatha ingubo zengane akanayo imali ukuyithenga. So manje uJabu wenze njani? Inkinga le. Into engayazi ukuthi ngayixoxa ngithini. So uJabu after nixoshiwe lapha egatini yena wayithola kanjani lento le wafila kanjani ukuthi ke uyaxoshwa la ethi uzobika khona ingane yakhe? Mntanami angazi uNkulunkulu owasebenza lapho. Ngoba wabonwa wakwabo omncane. Sephethe intambo ezibulala. Sho, uyakwazi lokho uMamthembu? Akakwazi lokho uzokwazi kanjani phela ngiyadinga ukuthi ngihlale naye phansi ngimtshele. Sixoxe naye ngimchazele. Yo. So usenjani ke kodwa manje? Nakuba isimo singasafani ngoba ngaze ngamhambisa ekliniki nama social worker. Ngahamba qala mina ngofuna social worker ngabika lonke udaba. Ukuthi une stress kanje waphika ingane isesiswini namanje ingane ayisupport. So lento imhleli. Ngoba manje akekho axoxa naye. Unabangani njoba bebancane nje banabangani bayamhleka nje useyinto nje usehlala ehleli yedwa. Sure. Yo. No ngiya understand i-concern yakho. So namhlanje ufisa ukuthi mase simlanda uMamthembu umchazele konke lokho. Yebo ngiyafisa ukuthi ingane ngoba isizaliwe awukazi ukukhuluma naye. Angikazi ngikhulume naye. Angazi nje nibonani. Asikaze sibonana phela nje nombingelele njengoba ngitshela ngithi uyashalaza. Akasafuni nokukubona. Kodwa kumanje sekukhona ukuyisola ngoba kusho ukuthi omakhelwane bayamtshela ukuthi mfethu yimpi lento yenzayo ingane yakwakho. Especially nabasendaweni. Sabasendaweni sakini. Uyacabanga nje oba phela kade sihlala esinanelana osawoti. Hawu. Manje sekushintshile ngoba phela akekho ongazuthi izingane ziyabaxabanisa abantu abadala. True, qinisile. So manje uLindo unawo inama plans ngoJabu. Unawo kakhulu. Ufisani? Uke wakhuluma noJabu ukuthi mfethu angaze singenze njani uzama indawo yokuhlala nami ngiphume lapha ekhaya. Ukuze mhlambe enye into izobuyela esimweni. So ulona uJabu noLindo bayafisa ukuthi bakhe umndeni. Bafisa ukuhlala ndawonye
bakhulisa ingane. Inkinga umama. Inkinga nangu phela umlingani wami. Yo. Okay, sizomlanda uMamthembu la ngaphandle ngiyezwa kuthiwa usefikile. Azoyihlalela phansi naye ayishola ukuthi kena olakho udaba lithini ukuthi kena ngoba simo sesikanje kwenziwe njani. Ngiyacela mntanami sengijabule kakhulu nafika ngoba manje ngike ngazama ngacela umama omkhokheli wasenkonzweni ukuthi ngicela ake sihlalise phansi. So nisonta ndawonye futhi? Sisonta ndawonye. Nenze njani esontweni? Esontweni phela kuthiwa enkonzweni ishiya inkinga zakho. Nisokhona impela ukuthi nenze njani na? Hayi sikhuze uAmen nje okahle kabi. Ake kuthiwa liphumile isonto. Uyena phambili. Useyakushiya? Uyangishiya. Hawu. Isidlo pho usidla kanjani? Nanso ke inkinga. Phela ngazi ukuthi isidla sidliwa kukhona into ebambile enhlizweni. Kukusho lokho mntanami. Ngoba kuwe kwala ngisho umuntu ebulele umuntu. Ukuthi uyahamba umfundisi ayomhlambulula. Athi ngigeza izono. Aqhubeke nempilo. Aqhubeke nempilo. Yo, so manje ke before kuqhamuke le ndaba kaJabu benihamba ndawonye maniphuma esontweni. Besaziwa nje le ndaweni ukuthi hayi mabe ngakaqhamuki labo mama akenzi kulutho. So manje seqhamuka ngawani? Namhlanje usekhona umncele. Yo, asithembe ukuthi namhlanje sokwazi ukulungisa. Sizolungisa impela ngoba njengoba ngisho nje ngithi yena useyaqala ukubona ukuthi hayibo ngenza iphutha. Bamtshela phela umakhelwane ngiyacela mntana ukungisiza. Yo, ake simlando uMamthembu siza ukuthi kena yini inkinga yakhe ukuthi kena angamamukeli uJabu ukuthi uwathola ingane yakaMthembu. Bathi ke singamkhulumeli ukhona asambe somlanda. Ake sesibuyile babukeli beBlack Life TV sesimlandile uMamthembu. Sawubona njani? Siyaphila ngami yami ninjani? Ngiyaphila. Igama lami ngulungisa Black Life TV sike saxhumana encingweni. Ngiyabonga kakhulu ukuthi kena usondele la ekhaya kaMngadi masikucela. So la ekhaya simenywe uMamngadi kuhlelo lwethi inkinga zomndeni. So kunodaba afisa ukukhuluma nawe. So ngizomdedela akhulume nawe. Okay. Sanibona ngiyanibingelela nonke bantabami. Oqala nje ngizobonga ukufika kwenu. Njengokuba ngike nganicela ukuthi ngisacela ke nizongisiza. Nansi inkinga ekhona. Ngiyabonga ukuthi nifikile. Makhelwane wami sisi ngize ngacela labantwana ukuthi bezosiza ngoba manje angisaboni kahle engathi khona la singaboni kahle khona ngasolinye. Sengithe ake sihlanganise imlomo siwomama ukuthi asingaxatshaniswa phela into encane asilungise amaphutha makukhona la ngona khona ukhulume idlule indaba. Sike safika lapha kwakho sizobikisizwe awangasemukela kahle awuphindanga futhi wabuyela kumina njengomuntu esihlala nawe ubusuku nemini ukuzongibuza ke sekudlulile ukuthi hayibo ngiyaxolisa bo nangalela langa nifika ngangibhizi ngangihamba awukwazi ubuyele kumina. Engikhona ukuthi usuyazi ukuthi kunomzukulu ngoba wangitshela uMaMbhele ukuthi hayi njengoba phela sikhonza ndawonye weza kuwena ozokutshela ukuthi hayibo ingane yakwakho leyana. Manje njengoba ngibize labantwana ngizocela ukuthi ke sikhulume indaba yalomzukulu. Ngoba manje sengeke ngahlangabezana nenkinga ngeke ngisho ukuthi iphelile ngoba angimazi uJabu ucabangani kuyimanje. Umntwana wakho wathi ingane eyala ekhaya. Yebo, wathi eyala ekhaya. Phezulu kwalabafana abawu4 kade baqomela endaweni baziwe. Ngenhlanhla ke umfana wakho njoba ashaya iqanda wazi kahle ukuthi ingane yakhe sasingeke size kwakho ekubeni ingane naye umfana engayazi. Umfana ngaqale ngambiza kuqala ngathi mntanami uJabu angimboni kahle
ngingakaqhubeki nendaba eziningi. Manje wena njengoba umbiza uthi ene awumboni kahle uJabu wakhomba yena lo wami. Laba abanye wabenze njani bona? Wangabakhomba. Kwakhomba lo. Wakhomba lo ngoba wayazi vele ukuthi uyena. Thula ke ngikutshele. Ngambiza umfana wakhe ngathi mina Jabu. Bemuphi umfana wathi ilo kanje mangathi ngizocela ke ukuthi mawuthola ithuba ukungicelele yena before siye kubo ukungicelele yena. Ke ngibuze kahle ngingahambeli ubali ngingabi inhlekisa. Mangimbuza umfana wakho uthi ma ngiyaxolisa. Amaphutha ami ngiyawazi owami lo mthwalo. Nami ngeza ngeqholoke kwakho ngoba ngazi ukuthi hayi yonke into isothethe. Ngamtshela kumfana ngathi mfana wami ngocela ukuthi ungidlulisele kuma wakho ukuthi ngizocela ukuthi ngimbone kusasa. Manje yena wazini ngaloko ngoba phela ene ingane ifuze ifaniswe uma wakhe hayi yena. Wabona kanjani ukuthi eyakhe? Uma ngase kuthiwe manje naleyo ngane iyaqhamuka la uthola ukuthi akusiyona eyamamthembu. Eyakwamamthembu kuzothiwani? Ngoba phela eza kwami ingane ngiyazazi. Ilokho kade ngifuna ukuthi sibonisane kukona. Ngoba phela uJabu waba nje ekamereni eseyihenga. Through lento yokuthi wena wasixosha. Ingane ke isizelwe ke manje. Iyabonakala ukuthi eyakwakho. Manje dadewethu ngizocela ukuthi sehlise imoya. Ngoba manje masiqhubeka nalokudonsisana kwethu kanje ingane ugula izogula ingane. Ubone kanjani ukuthi ingane eyakwami ngoba eza kwami ingane zihlala kwami? Sisi umzukulu ulindo ngishoni. Ayibuze ingane zakwakho ngiyazazi phela sihlala nawe la ingane zakho ngiyazazi. Ayibuzwa. Ayikho into yakwakho engayazi antu uyakhumbula. Yabona nje lo mzukulu wami ngishoni. Ngisho wena uqobo la ebusweni uwena ngishoni. Manje mangabe usumbonile ukuthi yimi awusezi ingane uthatha abanye omunye unkosikazi uze nayo phela ingane ke ngiyibone ngempela ukuthi eyakwami. Ngizoza kanjani kwakho kumanje awukahlambuluka kahle ebusweni? Ngizoza kanjani kwakho ngoba phela wena masuzwile ngiyazi ukuthi usuzwile vele ukuthi ingane le umzukulu owakwakho. Ingani pho wena ungezi mina uzothi mina hayibo kumanje uhamba wedwa umphethe ubungamphathi ngani ngimbone ngempela. Yilokho ongasho lokona ukuthi cha ngibe nephutha ukuthi ngingamphathi. Kodwa bengisafuna ukuthi ke sizobonisana njengoba ngibizela abantwana ngizocela usizo. Uyabona njengoba manje usukhuluma kahle ke manje uthi bengingezingane naye uzombona. Sengingeza ke manje ngoba sengiyabona ukuthi cha sesiyayehlisa usuyawehlisa umoya. Yabona njengoba usufuna ukumbona indlela ukuthi usiyawehlisa ke umoya. Uyazi ukuthi lento iqalephi? Iqala enganeni yakho. Ingane yakho la endaweni akekho umfana ongayazi. So manje nami bengeke ngize ngithi ngivumile ingane ngithi eyakwami ekubeni ngibaza abafana kade enabo umntana wakho. Ububazi kanjani uchaza ukuthini ukuthi endaweni uJabu kanti uyiphethe kanjani ngokwazi? Ngichaza ukuthi ingane phela ziyaxoxa. Nami nginawo amantombazana. Ayaxoxa ukuthi hawu usibanibani usethandana nosibanibani, hawu usibanibani ukuthi hawu uyabona. Manje nami emadlebeni nami kuyafika. So manje mase sekuthiwa ukhulelwe ngoba ngesikhathi ekhulelwe ngezwe kuthiwa ukhulelwe. Ngayibuza ngathi ngabe lo ngane eyakabani. Okay. Ngoba eyawala ikhaya umfana abazazi ngamusha ingane zakhona ukuthi naye usengenile. Yabo? So manje ke mina into engixakayo indlela achaze ngayo uMamngadi uthe ngendlela enclose ngayo benibonakala noba u2. Uqinisile ngisho enkonzweni. Manje ke MaMthembu eyami ukukhala ukuthi ke masuzwile ukuthi ingane uJabu ukhulelwe. Why ungasondelanga kuyena uMamngadi uzosho ukuthi hayibo nami ngiyawusola umqhakazo la endlini? Into edala ngingasondeli ingane yami.
Abantu bayaphoxana nezindaba zabo. Manje angeke ngivele ngisukeleke nje ngiyosondela ngithi hayi ngoba naku siyaxoxa siyazana sengizongena ezindabeni zakwakho. Cha angeke ngikwenze lokho. Angilinde wena ungixoxele. Wafika ke ngiyalapha impela ke. Wafika ke egate kwakho. Yeah. Ngiyezwa kuthiwa ke na ethe uzofika ekseni ngo5 wena uneke washing uthi unendlela. Lapho uthi ke noma mngadi uyakwazi ukuthi awuvuki. Awuyena umuntu okhonza ukuvuka. So manje wawusubalekelani ke ngalelo langa? Ngangingabaleki. Angithi yena umfana wayengekho umnikazi wendaba. Mina wakufuna ngithini? Nami ngihambe eyami indlela ngoba umnikazi wendaba vela akekho. Angithi akekho umnikazi wendaba mina ngizothini? Phela babezobika hayi ukuthi ube novo kodwa babikela abantu umnikazi wendaba engekho. Mina ngizovuma yini umnikazi wendaba engekho? So indaba ke ungamsondezanga ngoba i-relationship yeni indlela ayichaza ngayo ukuthi benikana ngisho nosawoti. Ngibona abantu abaclose lapho. Wawungasamthinta ingane uthi ngeke mamngadi. Lo mfana akekho uyazazi ingane ziyaphoxana. Yini ungayilungisanga ke ngaleso sikhathi? Ngicabanga ke nje ukuthi ngaze ngikwenze lokho ngikulungise lokho ngoba vele ngangitshela ukuthi vele ngoba lengane yaziwa ukuthi inabantu abaningi ngangitshela nje ukuthi mhlawumbe usayithathile wayishonisa kwabanye. Wayishonisa esontweni phoso umzibelana. Esontweni yabona ke esontweni impela ke ngamzima impela ngoba ngangafuna ukuthi azayiqale nje le. Ngangafuna ukuthi azayiqale nje. So ubalekela njoba ngangafuna ukuthi azayiqale ngangafuna ukuthi azasho ukuthi sekukuthi cha ngoba ngangizombuza phela mina ukuthi sonke leso sikhathi uthema ubona lapha ekhaya kungase kungavulwe egate wasumhambisa phi usumhambise kwabanye labati vele nabo cha waba nephutha kwaseqaleni wena nawe azikho indaba esingayixoxi nawe kwafanele mawusuzwile ukuthi ke hayibo ufike la kumina uzothi hayibo mamngadi ngizokuthi ujabukhulele ngangeke ngikwenze ayikho into esingayixoxi kodwa uyabona nje lokho abafazi ave beshayana ngeingane zabo uma kwayezomtshela umfazi ukuthi hayibo noma ngabe kuthiwa nazana kangakanani uvela athi hayibo uyamuzwa wakho useqalile usethi ingane yami imithi sekuwukuthi abafazi nje abathanda ukukhuluma umthetho wabo nje abafazi bakuthanda ukukhuluma ezabe indaba abayinaki banaka indaba zabantu. Okay ngicela mamngadi umchazele ukuthi kwenzakalana khathe ubiza uLindo la ekhaya. Bihlazane ngibiza uLindo ukuthi ngimbuza ukuthi mntanami nanku kumthwalo uyawazi lo mthwalo. uLindo wavuma kahle. uLindo masizelwe ingane esezoyibona ingane Lindo okwenza ukuthi ungakwenzi ngoba uyazi ukuthi ingane yakho okwenza ukuthi ungakwenzi u1 no2 no3 ikuphi inkinga. uLindo wathi ma imali uyayithatha uma nalapho futhi akafuni nakizwa nje indaba lengane. Mina ngiphoxeke kabi mangabe kuwena owenza nalapho futhi Lindo loyo. Lindo angazi ngisho ikhadi lakhe mina ukuthi iphini yakho nithini. Okusho ukuthi umuntu oyisigebengu la uyena lo ozalwa yimina. Ngoba mina imali yakhe angiyazi. Akakwazi ngisho ukuthenga isikhwama serice uLindo loyo. Uyabona nje uma ungambiza manje uzovela gwajaza ngoba uyayazi lento engiyishoyo. Ayikho leyo nto. Nginomfakazi balokho. Nami nginabo ufakazi oqanda ikhanda uyingqobo. Lo zalwa yimina. Uyabona nje no dadwabo. Uyabona nje uma Mkhize lo sikhonza naye. Yeah. Usisho sonke istory. Noma ngasisho sonke akahlali la ekhaya ngithi. Usho uwena nje usukumxoxela Mkhize. Uyabona ke lo wangimjwayele ngisho kumjwayele ngoba ngiyamazwe ayithanda indaba zabantu. Qamba amanga. Kahle. Unamanga. Wazi ngani uMamkhize wazi yonke into mina nawe. Wena ke phela kusho ukuthi usukumtshela. Mina nje angixoxi lutho noMamkhize. Naye ngisho ngambuyisa umbeke la angixoxi lutho nje naye uzokutshela. Kodwa ke okubalulekile kakhulu sengifuna sehlisa imoya sehlisele ingane. Yeah. Yabo nje ubukhulumile ukuthi angifikanga ngani nayo ingane. Ingane ngizocela ukuyiletha. Okay. Ikhulile ingane. Ngizoyiletha ngiyacela ke size ukuthi ke sehlisa umoya. Nenze konke okufanele nikwenzele ingane. Ngoba ingane kumanje iyangihlupha. Angazi ke ngoba naloma Mkhize othi wena uthi watshelwa yimina. Uyena wafika kumina wathi hey ingane lapha yakuthi uyakwakho akuyona yakwakho.
Lo Mamkhize othi wena wayetshelwa yimina ngiyakutshela ukuthi uMamkhize ayikho into engimtshela yona ngoba uMamkhize uyinkinga. Okay ke ake senzele ingane ke ake ngiceleke ungiphe usuku Okay. ukuthi ingane uyibone ukuze wenehleke nawe uthi noma uzenza izinto enganeni kodwa ubugezekile ungabusezwa ke manje ngabantu. Mina into yethu mina nawe ngicela sibambisane ngengane. Hayi ngiyakuzwa dadewethu. Ayikho inkinga. Ingane ayinacala idinga ukusupportwa ngendlela efanele kodwa ukukhumbule lokhu ukuthi owami umfana uyisigebengu. Ufuna ukwazi lokho, ngifuna ukukutshela. Njengoba yena ethi imali ubeyinikeza mina. Angilazi ngisho isenti lakhe, mina ngiyayisebenzela. Ekhaya lapha uhlula ngisho ukuthenga umuthi wokuxubha uLindo. Abuye back azofuna kuthina imali yokugibela. Eyapi emsebenzini. Manje ukuthi afike kuwena athi imali ithathwa yimi, angikwazi ukuthi ukuthathaphi lokho. Because uLindo mayifika la ekhaya ezobona ingane, unfortunately ingane ke nangesikwazi ukuyiveza la nizoyibona mawukuthi sesihambile thina. Uthi ke na mayifikile la ekhaya ethi uzobona ingane uthi imali ihlala kuwena. Ilokho ke uthola imali yokugibela kuphela. Akaze angimazi nokuthi uhola malini. Angilazi ngisho ikhadi ahola ngalo. Kodwa niyabona la ukuthi ke na uLindo noMamkhize uniqhathile. Yes. Niyabona? Yebo. uMamkhize nimjwayele kanjani? uMamkhize simtshela ukuthi ubehlale efuna ukuzivakashela enkonzweni. Naye umakhelwane kodwa uthe ukuqhela kuthina. So nase niyamjwayela nobabili. Noma bengamjwayele mina ngaloyo ndlela. Nje ngoba umuntu enkonzweni kanjalo. Hayi ngoba kuumuntu engiclose. Uyayeze kwakho. Akajwayelwa akwafika nje kanye. Usezogobhoza indaba. Nje kuphela indaba into ayaziyo. Mayize la ekhaya usezokwenza noMamkhize. Kwese isikhathi soxoxela njengenkonzo ukuthi nje hayibo cha kumnandi bo lapha ebandleni lenu. So nami into enza ukuthi ngimsondeze uMamkhize akithi uyazi ukuthi ngidinga abazalwane. So manje le ndaba yokuthi azokhuluma indaba zikaLindo ekhuluma indaba zakaMthembu yangena kanjani ukuthi azafakaza ukuthi ngempela uLindo imali uyineza uma wakhe? Unolwazi ukuthi nje uMamthembu uyilento ayiyona. Uyini uMamthembu khona la? Uyini uMamthembu? Naye uMamthembu akathembakali. Umngane wami impela siyaxoxa naye akathembakali. Into wayenza nobufakazi obubambekayo ukuthi ke na abangana iqiniso. uMamthembu mangikhuluma nje iqiniso ngoba phela la sibizela ukuthi sixoxe. Mangikhuluma nje iqiniso. Uyakhonza kodwa futhi uyaphuza. Kungenzeka ukuthi le mali le ayiniko Lindo ngophela nawo umfana wakhe lo engathi nayo uyashayela njengengane. Kodwa nje unene uhlala kubona utshwala. Indaba eningi ziyaphuma uma umuntu mayisephuzile, ziyaphuma. Lokho ukuthola ngobani? Uthi uyaphuza wakwaphuza phambi kwakho? Njengoba ngikutshela mntanami ukuthi sikanje naye. Ayikho into ayenzayo engayazi. Njengoba ngisho mnandi njengoba uyikhuluma ngoba bona lobu butshalo obusho ukuthi mina ngiyaphuza ngabufundiswa uwe ngabufica la ekhaya kwakho. Wathi asiphuze mngani. Samshaya ke. Akunalutho ukuphuza. Kodwa uyabona nje le yaMamkhize iyona engayidingi ngoba impela uMamkhize lo hayi uyinkinga shem. Uyabona lo mfana mase siye ekhaya. Simfica. Uzofika gwajaze ngoba ngempela ngilazi ikhadi lakhe. Mangifunga nje ezulwini inkosi uJehova uyazi. Hayi. Angilazi nje enhlobo ikhadi lakhe ukuthi liubani. Even odadu wabe ekhaya bazokutshela ukuthi cha shem wavedlala ngoma. Kodwa ngangihlale ngoba abantu lapha ekhaya okuyibona abathengayo yilaba bamantombazane. Baze baxabane ngibakhuze ngithi hayi biyekeni. Mina ngangingazi ukuthi soke sihlala endaweni eyisigcawu nawe kanje. Nami futhi ngangingazi. Sikhathwe izona izingane. Hayi nawe nje awunawo umthetho kwakho ngoba uyadakwa. Siyafana nje. Siyafana ngoba nawe uJabu wakho ngabe yonke lento akayenzanga ukuthi azazozongena la ekhaya. Siyafana azongena ekhaya kwami. Siyafana. Kodwa mina angiphuzi njengawe.
Hayi Uphuza angazi kancane wena. kanjani khona uphuza kancane nophuza kakhulu. Uphuza kancane. Angiphuzi njengayo. Awuphuzi njengaye. Uphuza Kanjani kancane. Noma ngithinta nje kancane. Esontweni bazoyibona le broadcast le. Bazobona ukuthi ngiyaphuza. Cha, bangeke beze bebone phela esontweni ngoba makusuku lenkonzo. Yabo nje masigcina ngolesihlanu. Uyabona sigcina ngolesihlanu uyabona simshana uyabona niyezwana kodwa nje manje nibangani angazi mina ukuthi yini lesihlava esingenile akanyeke lokhu kubanga-ke niyabona ukuthi uma Mkhize uyixovile lento noLindo wayixova sekuxabana abangani kodwa mina noma ngiphuza ezami izinto zingcono kunezakhe zingcono ngani ngoba siyafana Njengoba bethu uLindo nje akamnika imali uyamnika ayidla utshwala angazi yona leso esiye lutho akaze nje uyazi nje wena ukuthi mina ngiyasebenza wena uzuboleke kimi yindaba ke ingane ingathathwa ke uyise lapha kaMthembu noma uMamthembu asale seyibona mawubona uMamthembu ukuthi ingane yakho le ni resolve le ndaba nithatha imali kaLindo niphuze nobabili ayinankinga cha ngeke mina ngithatha imali kaLindo uzobe khona naye ekhaya noLindo ekhona bese ngizombuza phambi kwakhe uLindo ukuthi Lindo imali yakho uyinika mina because uyabona ngiyalazi ikhadi lakho mina ukhuluma nani ngokuhlukana so mase sithola ukuthi ngempela uLindo uyakunika imali ngeke nize nikuthole nginalo iqiniso laloko uyena ozogwajaza kuqala uyabona nje njengoba ekhuluma kanje wavinjezelwa amaphoyisa unalo ulimi lokukhuluma umngani wami siyafana mngani athi sasinawe nalapho kuze kube kungena amaphoyisa unalo ulimi lokukhuluma sasinaye kuze kungena amaphoyisa sike sababona indawo naye wayidla yonke imali yomunye umnumzane ngala ngaphezulu wayenginikezile ayiswananga mayenginikezile wena ungakuyedla imali yomuntu mayikunikele ethi nathi imali sasinaye futhi uyena wengihlohla manje amaphoyisa sakenaphi ethi wena mngani wami yabona ngoba nje unebale lithe ukuthi umpofu futhi umina kahle yabo soyidla kahle imali yalwa baba asambe mngani uye wangikhombisa khona phela mina ngangitshela uzothatha encane hayi ukuthi uthatha uyena nje wayikhipha yonke mina kwafanele ngithini mayikhipha amaphoyisa sengenaphi pho umnomzana wanibopha cha umama kwakhe wanibopha yazi ukuthini ngiyafisa ukuthi ngiphinde ngibuye sengithola uLindo noma Mkhize ngoba ke na maningi ama-gaps lana niphinde niyazwana niyakhuluma niyaxabana nibanga uphuzo kodwa kubalekile uJabu nengane into ade ngiyizele la uJabu nengane ngicela bandla ukuthi ke na uMamthembu mawukuthi uyibona ingane masesihamba noma ayiletha ngazi kaMthembu uyibone nikwenze lokho mase utholile ukuthi eyakhe ingane ngicela niyinike uthando uyinakekele akunasimanga lokho noJabu yena akunasimanga umzukulu vele ngiyamdinga mina nginabo abazukulu uxolise nakuJabu ngizoxolisa kuyena impela mangiyitholile ingane ukuthi eyakwami ngeke ngingaxolisi ngizoxolisa ukuthi cha ngane yami yoba idle ishiyene mntanami hayi ke siyabonga kakhulu ukuthi ke nanikhulumile ngicela niyeke ukuzibana emasontweni ngoba bekubonakala ngani nisize mina abantabami ukuthi nizosidingidisa lolu daba ngiyabonga ukuthi igama elilodwa lothi ke awufikanga ngani naye kusho ukuthi sekuyaqala kuyehla manje ngiyabonga abantabami ngisize kakhulu hayi so ngizoke ngidlale nobuthongo naye futhi uJabu ngizofika ngimtshela ukuthi hayi kuhambe kahle ngoba nje uthe nje ma hamba ma uJabu akekho la endlini right now no akekho hayi no ayikho inkinga siyabonga kakhulu ukuthi usimeme la ekhaya bengifisa ngempela ukumbona uLindo noma Mkhize shuthi next time makuthi siyeza seSofia kaMthembu sibona uLindo simeme noma Mkhize bayisho lolu daba ngoba ngiyafisa ukwazi ukuthi ngempela imali akayithathi uMamthembu ngoba kuningi asekushila uMamngadi ngala nomnomzana wala ngaphezulu owadla imali yakhe so engifaka uye njalo ufaka uye njalo usho njalo kathi mina hayi angikusukeli mngani wena owawazi lo wamuntu mina ngangamazi kodwa ngiyabonga ukuthi usuvumile ukuthi umntwana uzobona umntwana yes siyabonga kakhulu ngathi ngibungangixawula ngibona ukuthi ngempela hayi khuleka mngani khuleka
Labuyizwe. Uyabona-ke usuzoqala-ke futhi okunye mngani. Hayi, siyayivala la. Yo, niyayizwela-ke babukele emakhaya ukuthi-ke noma Mngadi noma Mthembu ayikho ngempela lento kwena ebaxazisayo. uLindo noma Mkhize inkinga bona bekho kodwa ke asithembe ukuthi ke nasokwazi ukuthi sishaye i-follow up samsho mbheka uLindo naye ekhona lapha kaMthembu sebeyibonile nengane wagculiseka nayo uMthembu. So Black Life TV sinthanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Ngakhohlwa uMamngadi noma Mthembu bakithi esontweni nibaxolele bashilo ukuthi bayiphuzela ngebhadi ke kuphume kanje. Siyabonga kakhulu. Is there black